Kanti sikuphathele zona zithi osukwini. Imsakazo yakuleli emkhulu okubalwa kulo UKhozi FM kanye neGagasi FM badele ubuthongo baphuma bayojoyina emlindweni ukulindisa uMetibulekeni wanyaka ka-2023 emagaraji lapho khona ulinde imiphumela yawo ozophuma phakathi kwamabili. Kanti iGagasi FM libese lwenza umlindo walo nabafundi eBP Garage kwaMashu eduze nasesiteshini. Kanti uKhozi FM lona libhunkulela bheka ePine Crest eTotal Garage lapho khona nabo bebambise khona umlindo belindisa abafundi kuba bazothola ama-results abo ngo-12 ebusuku. Mbuko lesilethi uhle TV nansi video sikuphathele yona. Ngendlela esimangaliso bakhona abafundi labo bonile amaphepha babonile imiphumela yabo bajabulile ngizoya nje kubona ngokuphuthuma sawani. Yebo monjani. Siyaphila unjani? Siyaphila. Sikhuluma nobani? Uma kusiphi isikole? Ngikhuluma noLwandile wakhe uphuma eKingsway High School eTonti. Hamba kanjani Lwandile? Awuhamba kahle kakhulu. Ziyaporoma. Yes. Yako. Hey. How are you? I'm good, yeah. Siyaphila njani man? Siyaphila nice. Sikhuluma nobani son? Sikhuluma noKanye Soshoba ofunda eSentinel Secondary School. Hamba kanjani? Hamba kahle kakhulu. Phase kanjani? Sini to? Phase kanjani? Diploma and distinction. Siyaphila njani? Igama nesibongo? Umdlalo loqhubeka emoto futhi isithengile secondary. Ngipase ngokubathela uclean kodwa ke kwangelula imvuzi mnandi asijabulele.